Lihlezi ngikusho ukuthi ngiyakholelwa kakhulu ukuthi iphupho lisho into eziningi ezihlukahlukene, and kimi akwenzeki ufike into eyodwa engqondweni yami, yabona. So ngasonke isikhathi umuntu uma ebuza iphupho kuyenzeka kufike 5 wezinto at once, yabo. Kuyenzeka kufike 2, kuyenzeka kufike okukodwa but akuvamanga, yabona. So namhlanje sibheka la udaba lwamaphupho njalo. Okubalekile ukuthi nje siyacela ukuthi ubambe usiko oludala lokuthi usubscribe, lokulike, lokuthi ufone ngo9 ekuseni nga 5 ntambama kuphela, lokuthi ungawusebenzisa WhatsApp, ungawusebenzisa ama-SMSs. Mina ke ngupastor Nike. Sibheka la uNtando Mazinywana, noNtando Mazinywana 4848, noNtando Mazinywana 4848. Usho unamazinyo amancane, Mazinywana noma Isibonga Rono. Uthi sawubona pastor, bengicela ukubuza ukuthi ingabe kusho ukuthini uphupha ke ngizikhulula ngikanye nebhuti wami in separate toilet. Ngibonge pastor. So la bayazikhulula, yini ukuzikhulula? Is to relieve yourself we toilet endlini yangasese. Is to excrete, yabona, endlini yangasese toilet, yabona. So ukuzikhulula akukase kuba into enhle vele, yabona. So asibheke number 1, ngokujwayelekile uma uphupha la uzikhulula noma ke ngathi uphisiwe, sikuthatha njengoPaul uma ugcina ngokuzikhulula, ngoba lungasho ukufakwa isichitho izitha zakho, lisho ukugadlwa ngesichitho izitha zakho, lisho ukuthi kukhona abantu abakuphonza ngesichitho njengamanje. So uyazikhulula wena kanti kunalento eyisichitho esuke unindwa ngayo ngalesikhathi ulele, kodwa kube ngathi uyasikhulula. Amakaka awasinto enhle. So uDeuteronomy 23:13 uyakonfirma lokuthi ke ube nesimbo ezikhalini zakho, kuyakuthi lapho uya ngaphandle umbe ngaso, ubuye usibekele okuphumile kuwe, ngoba uJehova uNkulunkulu wakho uyahamba phakathi kwekamu ukuphula nokunikela izitha zakho phambi kwakho. Ngalokho ikamu lakho liyakuba ngcwele ukuba angaboni into engcolileyo kuwe, akuflathele, yabona. So uNkulunkulu bekuflathela uma uzosikhulula nje, ungavali la usikhulule khona, yabona. So asilibheke ngokwesibili ke number 2, kodwa futhi uphupho la ukuthi uphisiwe, sithanda nje ngoPaul oluhle kwesinye isikhathi uma ugcina ngosikhulula, ngoba lubuye likusho noma liwusho umzuzu osukuzofika wokukhululeka ezinkathazweni ezingakunika ukuthula, ezingakunika inkululeko, ezingakunika ukunethezeka kanye nenjabulo. Abahluleli 3:24 esephumile izinceku zakhe zafika zabheka iminyango yekamelo elisophahleni, yayihluthulele bathi ke usazikhulule ekamelweni elipholileyo kuphela, yabo. 5 uSamuel oqala chapter 24:3, wafika ezibayeni zezimvu ngasendleleni, kwakukhona umhume lapho futhi uSawuli wangena ukuze asikhulule. So kuyenzeka futhi number 3 uthola ukuthi ngesikhathi uphupha la ungathi uphisiwe wena ufuna ukuya etoilet, kube uPaul esuthatha nje oluhle kwesinye isikhathi uma ugcina usikhulula, ngoba kwabanye kuyenza uthola lento isuke ikhomba isinyathelo noma isuke ikhomba la isinqomo umuntu esuke esithathile sokwala, sokushiya noma sokulahla umuntu ongalungile okade esekukhathaze isikhathi eside, noma kade esekukhathaze kakhulu, yabona. So iloko kuyi3 singakusho ngophupha uzikhulula, defecating, excreting, relieving yourself, yabona, toilet. Sabo, be blessed.